Jesu Kristu uyiNkosi. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Igama lami ngumama uKunene. Ngiqhamuka eLadysmith. Amen. Amen. Ngifike bengihlala nobaba ngapha eTsaka eTswaledi. Wasesho ukuthi hayi usehlanganyela la ekhaya. Haleluya. Kuyangijabulisa bazalwane ukuba phambi kukaNkulunkulu nani. Amen. Amen. Ngisekhaya lezwi. Likusizile kakhulu ukuphila kwami ekhaya lezwi. uNkulunkulu ngibonile ngilekelela ezintweni eziningi, imfundiso iyalo zokuthi uma ufuna nje ukuya ekhaya. Yes. Haleluya. Amen. Ngisiza ukuphila kwami. Ngizeke nabantwana. Ubaba ukhona ukunene. uJesu Kristu uyiNkosi. Jesu Kristu uyiNkosi.